Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Lapha yakwa Blue akusiyi indawo yokuthi mangabe ubhorekile uzobhorekela kuyona. Kwa Blue ke kulapho ke khona kubusa khona abalandeli ke bakaKhuzani noma igama ke nokho ke leqembu ke lahamba ke noKhuzani elibizwa ngokuthi kuwa Blue. Muva nje kubeke nokuxabana okube khona ke phakathi kaMgibe wayifebe ongokudawu ke enkokhwini kwaNongoma kanye ke nalowo ke ongumculi ke kaMaskandi wasohlangothini ke lwasemdletsheni igcoka melisha uSK. Emva kwalengxabano ke yabo kuzokwaziwa phela ukuthi ke labo babili bebekade ke beyizithandani kwaziwa futhi ukuthi ke bahamba kuphi empeleni bebekade ke bengabantu ke abaswanayo hayi ke leyithandani bekungabantu ke bekade ke bezwana futhi ke bekwazi ukuthi ke besupportane kuphi nakuphi. Muva nje kusabaleleka amavidiyo kaMgibe ke wayifebe lapho ke khona ekade ke ncoma kumthandeni egxeka kuKhuzani ekhuluma ke noma ngabe yini ke ayithanda ishiya ngalasi lapha ke kuKhuzani encoma nje ke ubuhle ke nobumnandi bezingoma ke zikamthandeni. Emva kwengxabano ke yabo benomthandeni ubeke sekhombisa ukuthi ke usephumile ke kumthandeni usengapha ke kwaBlue. Khumbula wake wathi ke uKhuzani hey awuxokizi engazi ukuthi ke lokho wayekhombiseke kuyena ke lapha yake uMgibe wayifebe. uMgibe wayifebe ubeke sekhomba ukuthi kusehamba ke noKhuzani ngoba kube sethiwa kumthandeni ezembiza nangalento le wambiza nangosibeke wasemsini weyinsizwa wambiza ngesidako ethi akabahlonipha abalandeli bakhe. Waphinde ke futhi walikhipha ngembabe lokuthi ke akamesaba ukuya ke nokubuya kumthandeni uthi noma ngathiwa ke usa noma ngani angeke kazamenze lutho. Waphinde wamnika izinsuku ezishumi ke nanhlanu ekuthenini ke akhulume kamaqinisa aphinde yakhokhe ke imali kamufi udubula phela athi ke uMgibe ngokwazi kwakhe njengoba bekade ke bengabangani uthi ke lapha kumthandeni kuyakweleta ke imali ke kamufi agcine engayikhokhanga wazi wahamba ke lapha kudubula umfukambatha ke ekweletwa ke ngumthandeni ngalokho kumthandeni uhleli ke uhlakahlena nezingane zakhe lapha kwambatha ke kulanjiwe uthe kumnika ke izinsuku ezishumi nanhlanu ukuthi ke akhokhe ke leyo mali ngale kwalokho yobesededela kama voice note awubeke sente azingudlane ke zokuxhumana lapho ke babekade ke bexhumana khona ke bona abo babili benomthandeni nokuthi ke yini ababekade ke beyihlela kwasiwa ukuthi kulama voice note ke kuqukethwe ini. Abaningi bathe kuMgibe akakhohlwe ahambe kazashona uma ngabe kuyikuthi lawo ma voice note awachazi ukuthi ke yini ababeyiplana ekutheni kwedlule ke emhlabeni ke udubula uthe ke bekungasho lutho lokho kubo ke bona kabalandeli bona ke balibambile lokuthi uMgibe uyena wathuma ke umfukambatha kuphuthu akabange ke sabuya. Umbuzo ke uthi ke abanawo abalandeli ke abalokho bewubuzile bathi ke likuphi icala uma ngabe ke lapha umthandeni efeza ukuthi uphuthu ethi ke vele kumuntu kophe kuphuthu nje ke ungumdayisi uthe kumdayisi ngumdayisi uphuthu ke uphuthu waphinde wathi ke futhi ke lapha yakwathi ke umuntu kodayisa kabantu lo nothuma abantu kuphuthu yena umuntu kodayisayo ke lo omoshayo kusho ke umthandeni ebhinqi. Lensizwa ke kwaNongoma ebizwa ke ngoMgibe ibeke seyizimatanisa ke isizidlisa ke satshanyana kuma Blue Nation ama Blue Nation athe wamfuni nakumbona futhi awafune ngisho iphunga lakhe lapha ke hambe khona phela lapha kwa Blue ayihlali into engcolile kuzokhumbuleka ukuthi ke lezi insizwa ke nentokazi lapha kwa Blue zikufezela nje ngokusobala uma ngabe ke uyixoke zikuvezela ukuthi kubuxoki bakho akazibudingi kuleli yaqembu ke. uMgibe ke usake nobuxoki ngokusho kweza kwa Blue zithi kazimfuni futhi ayifune ngisho ukusuyiphunga lakhe akahlale lapha ehleli khona ngoba kuningi ekhuluma ke ngoKhuzani lokhu yake bekade ke lapha ke bese ngobhululu benomthandeni namhlanje kungani mangabe ke sexabene ke nomthandeni afuna ukugijima ebuye ngapha uthi ke lapha kudlalwa wona noma bathi ke lapha kudlalwa wona uMagalopa abeze ukuxhashazwa nguMgibe wayifebe. uMgibe akahlale lapha khona akhohlwe indaba yakwa Blue. Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane.